Nibingelele ngiphinde nginamukele nogayoni bathandi bomculo wamaskandi kuphina kuphi lapho bokufinyelela khona ke wona lo msakazo i-channel lenu ke ehamba phambili ke elethela zona ke indaba ehamba phambili ke ngena njengamanje ke ukhuzani ke uhleka lapha na ke inkulumo yakhe ke uJaiva zimnike umfo wakhenyeza ngesikhathi ke elapha na ke emcimbini walo ke igcwamilisha lo obulapha na ke emdletsheni ngazo ke i6 zawo ke uJanuary futhi ka2024 uthi ke le nkulumo ke ukhuzani ke akayizwa kahle uma ke isho uJaiva wabe seyifaka ke le video yakhe ke uJaiva esho khona ke ngempela ke ukuthi ke lapha ke sizobungaza ke yona ke ingoma ke ephume ke unumber 2 ohlonyelwe ke iyona ke insizwa esibambisene nayo lapha emculweni ke kamaskandi igcwama elisha ke umfo wamanqele waphansi le emdletsheni kodwa ke yena ke umthandeni ke umfo wamanqele wayethe lapha na ke kuyobungazwa yona ke ingoma ke ehlukanise wona ke unyaka okuthiwa ke iParis ake ngikudedele ke mbukeli ke uyizwele nawe ke le nkulumo yakhe ke uJaiva elapha na ke emcimbini ke kwalo ke igcwamenisha bese siya lapha na ke ezathu comment section ke mbukeli uma ke usizwile ke le nkulumo yakhe ke uJaiva bese uyangichazela ukuthi ke ngabe uzwe kanjani yiyo yini lento engicabangayo ehlekwa ukhuzani lapha na ke kuyona ke le post ke ebeyiposte kule video ke lezinga ke mbukeli ebengize nazo namhlanje siyabonga Wafuthi mabande ukudiscard ngithi angibonge nje ithuba lokuzocelebrate unumber 2 wethu ohlomulwe umunye wabana wethu esingabe endimeni ngokusebenza ngokusikhathi. Wafuthi mabande ukudiscard ngithi angibonge nje ithuba lokuzocelebrate unumber 2 wethu ohlomulwe umunye wabana wethu esingabe endimeni ngokusebenza ngokusikhathi. Wafuthi mabande ukudiscard ngithi angibonge nje ithuba lokuzocelebrate unumber 2 wethu ohlomulwe umunye wabana wethu esingabe endimeni ngokusebenza ngokusikhathi. Usebenza ngiyasebenza ngiyathanda yeke imali